Hey boy, Yes. awusi-moderator nela ucela ukuthi ubafake ngikwenza i-moderator mina ngisageza. Alright. Akunankinga. Sure. Manage guest and more. Angisho. Yeah, I think it's the last option leyo kugcina vele komele u-one leyo button le. Skawar, yenza umsebenzi wakho ke. If you don't know me, you'll know me by force. So guys, network bengiyenzani? Why? Okay guys, uThabile uhambile uyophanda ama-gift. Uzoyenza nalama-countdown wadwa mina ngibeyi. Kuyafana wena ngeke basabhide kula ma-countdown akhona. Akunamsebenzi baba, mina ngithola 70% yalama-gift wenu. Cabanga mara. Mina sengikufollowile Jack, sengikufollowile. Maserashida. If wonke umuntu angangifollow kule live ngizofaka 100 coins whoever gets the most followers. Hayibo. Sendela mina Ngispendela le 50 rand Sendela mina makithi. ngizoyobamba nayo inkunzi. Khipha. Basho Tshepo ngispende 50 rand kuwe. Ubani loyo? Uwili. Ungasabi boy, spend more. Sawubona Mpho. Sawubona Mpho. Oh, shukuthi mina ngiyislima ngikhuluma nyuwana. Shithi yahlanya kahle kahle. Ukuthi ngiyahlanya mina So yimi. zakushiya. Shuthi yimi slima. Yazi Angel unodlame. Angel wayinodlame. Ngazi ukuthi ngikhuluma nobani ngisho mina yiwe ngitshela lezi zinto ngitshela zona. Ngiyazi ukuthi Okay, Angel kanti usixosheleni ngoba bese ngini. Inetwork yakhe. Etha. Bonile bengiloko ngijama lapha. Hi Farah. Njani Farah? Give me your kaka. Yo ngabanga basho give me your kaka yo. If you don't know me, you'll know me by force. Hi guys, hi Stella. If you don't know me. Turning gifting makayisi. Yo guys. Cela ningiften guys, ngiyacela. Thatha screen. Ngizi-check zonke. Is this one not too bright? This one is too bright. Turning gifting makayisi. Cela ningiften guys. Yabona sisebhizi mina yabuya ma. Ubhizi uThemba. Uy. Manguthabile. Guys, cela ningiften ngiyacela shem yo ngiyandaba. Ninjani sicela ningifte. Phara cela ungifte Kabelo Kabza cela ungifte ngiyacela. Yebo Hayi Gupta, Kabelo, sicela siyabona ungifte. nathi. Arikhona le. Thank you. Hi guys, why lezi zisha zithatha over Yo wena. Hi Evelyn, ninjani sicela ungifte siswami ngizobuyisa ama-gift wakho. Guys, to everyone. Terra wayenza so. Let's go bathatha over Terra. Guys, to everyone ongiftayo ngicela ningifte ama-gift enu ngizobuyisa trek. Lathi nabanye abathandi la. Abathandi yazi. Guys, cela ningiften. Can you please follow me? Ngicela amakhombo ngicela ungifte ngizokugifta trek. Game le siwili cela ungifte ngiyacela. Guys, ngicela ningifteni ngizophuma kupanel ngingene kupanel nginigifte back. Uwili scam, uwili ngicela. Right. Ngicela ungigift mfowethu. Guys, ngiyacela ningifte ningifollowe ngiyacela. Thank you for the follow. Nazincengela yonke. Ngabe bayazi ukuthi nisenjani. Follow up back kuphela le live.
Yo, para kung gift ungatimosha, Yamukela, ungatitheka Sarah. edumosha, kung Sarah. gift. Yo, Niyadelela nina, ngabe bayazi. So that I can share this life to Maruphu Rosa noMosha bangani bami bazongigift. Hey wena futhi uRosa. no, azikho zini. Azikho zini. Bafecane ngifolloweni phela. Asha sinengela. Uqale awina. Hawo kaliya wina la. Bazowina Masho add Mosha first. We will add Mosha igcwele ipanela. Mosha ulele. Yena cela ungift, cela ungift eqala. Ma ungift bese sizomeda mara ngisho ipanel mayigcwela so ngisho. that Yeah. I can Maplom. Mara nokulunga shem nokulunga Abe bayenzela longani abantu. tani ngicela ungifte tu. I'm going to Abe wake up ngicela Mosha with the ungifte. call right now. Nokulunga bayenzeni abantu. Marusera mase kakhuluma English. Uyamazi mara. Nokulunga bayenzeni abantu una zero namanje. Akusufifiyela lokho. Siright. Yo mara shem. Ngathi yini umuntu ona zero la sino Kimberly no Sana. Ngiyacela tukabelo ngicela ungifte. Cela noma ningangifollow or something nje. No, ubani. Nalesi ngiposte sidlula. Kanti ngani follow ele ngasenani shem. On. This one. Thank you. Mara nakya. Bazuzama ubani? Uzama ubani she mara ye? Wena ungaphapho nenhloko engasikade. Number 4 kanjalo. Para cela ungifte. Mara nokulunga she uzama ubani ye? Ngeke mina ngizela umona, nangizela umona. Yebo. Yabona lo gift nokulunga kumenza ukuthi adelela. Hayi. Nokulunga wena ngathi. Hayi nokulunga. Ngizokuphuza impepho guys, ngizokuphuza impepho. Cela ungifte tu. Guys ngicela ningigifte. Ukuthala amakhombo ngicela ungifte Benja. Abagift bonke labantu. Khawekazi. Chawekazi cela ungifte ngiyakufela ngiyacela ungifte. Nanoma ungangiba ama rose ayithuke ngasenani. Bana mehle ngimthandazela. Ngicela ungifte. Ngasiphapheli wena. Nga7 lithi ngicela ungifte. Bana mehle ngeke Cela ungifte ngiyakufela. Siya ngicela ungifte. Hi Caleb. Caleb Siya ngigifte. ngicela ungifte. Ngicela ungifte. Mina Siya. ngifollow. Ngiyazubukela la. Nokulunga sophambili wena. Cabanga Mina kanjalo. Gupta wangangifta ngama rose. Siya ngikubonile lana ngicela ungifte. Bese babaleka abantu. Willy ungagift host ish. Yebo, na Willy give it to them. Hey, hosta we gift. Awigifte. Ekuse Mosha. Willy Mosha senda ngicela kimi boy. ungifte tu. Mosha cela ungifte ngiyacela. I-host awigift Hayi Thembo. mina hayi. Gift to Sarah. Vele abagift usile Abagift Awu. Thembo. Mayi mina ngicela ibhetri lamahala ngani la? Bayicharge in the phone wasiphapheli. Willy faka kimi baba kunayi charge. Guys ngicela ningigifte ngiyacela. Abheka nokulunga hamba phambili nge-10 umara. Maruba ngizamile wena nenhloko enyoni. Ye anyanisi yamani. Kana Angela ufike njani ka number 2 manje? Angandastand nang-stresses. Yes, maplom. Guys nanoma ningangipha amaploma ethu is fine. Maplom. Ngicela ningigifte ngama rose ayi2 net ayi2. Rose. Guys, ngathi bangaka ngifuna usigifta ayinina. No wena abagiftani nanyiwani guys. Esipho. Maplom. Esipho ngifakele lapho. Bukele ni bangaka cela ningifte. Follow to follow. Banibiza ngezithando bafuna ama rose after la. Guys, mina Wayenza abantu ababi kani. ngizoshaya iBack ngigifteni. After la. Salvele. Ngizoshaya iBacardi guys. Ngicela ngigifteni. Mina guys ngonjayivela. Ngiyayishapa Bacardi guys. Cela ningigifte. Wena uyishwapha kangaka. Willy, so yenzani maye Willy kanti? Willy. Willy sithando sami ngiyabonga. Mara kabelo kunini ngicelile. Ngicela ukuthi ngiyaloya Willy. Willy faka la Ngizoshaya kimi. isipatsipa. Willy faka la kimi boy. Sarah, Willy. Faka la kimi Willy. Ngizoshaya Ngicela isipatsipa. ningifollow. Ngicela ningibhedele, ngicela ningiselele. Guys mina ngizovula ikamera ngicela ningisendele.
I went to Gift, Sandton and so goes Hlubi and I Siyabonga blessing. Faka Siyabonga ke Shem. Cute, Siyabongisela Shem. Cela Intente usigifte leyo. sithi halala kuleyo ndawo. Cela Halala usigifte wena. Ngicela ungigifte. Musa Ngicela maredi ungigifte. kung gift Cela ungigifte sithandwa sami. Leyo Goddamn, blessing wena ubona misbehave. Hlubi tot unama 1000. Thumela mina lama 1000 wakho Hlubi. Guys, ngizoshaya itsipha manje ngicela ningifte. Hayi uyakopa yimi umuntu othe uyoshaya itsipha. Okay, mina ngizoshaya ibhakhadi ke ngicela Mina ngiyoshaya ningifte. ibackflip Ngizoshaya phezulu. ikhombo cela ngifollow. Ke ningifte mina ngizohlala phezulu. Ukhuluma ngathi akahalela ugupta ningamfollow. Aw, Mfundo, memes. ngicela ningifollowe ntu. Ke ningifte guys. Welcome Tebang to the live. Welcome Tabang to the live. Welcome Basano to the live. Welcome Miss White. Ngiyabuya Welcome msenzuzwa Kazi. kahle. Hi Nkazi, hi Musa. Hi Welcome Petronella. Sonela. Follow to follow Welcome gift to Jane. gift. Welcome, Follow to welcome follow gift Ileto. to gift. Asambeni ngicela ningift. Nangibora Shem Hayi ngimazi. masimba lento ngiyayeka Shem. Yo, Yeka vele, yafosta. Wine is mute. mina. Cela ama-gift. Guys, Shut up. Ploma. Wine is mute. Ay. Shut up. Sila wena tap. Cha, ningasinzi man. Siyancenga la. Ploma. Ke ningifte. Maploma. Ngane RSA ngiyabonga. Ke ningifte. Guys, Ahamba ngezibongo nala mala ama-gift ahamba ngezibongo. I'm coming back to respect. Ningifte. Ubuyele kibo Yolanda. Hayi uyaphi khaya follow gift to gift. Follow to follow. Ngiyabonga ngena. Ngane ngiyabonga. Sarah boy. Ngene ngicela ugifte tu nami Shem. Tirinyana yama-rose. Yeah. Ngakekho kuyolanda ngikhombisa isithombe. Cha, Ishman. Hawu kanti nisimiselani wayinenza njalo ngoba kulive yami singani. Gift to gift. Follow to Usile lo follow. bathi tap. Hawu. Ngicela ningifte ngicela guys. Gift to gift. Follow to follow. Ngiyabonga ngena. One gift ngiyagifta. One gift ngiyagifta. Guys, KG Lyrics ngiyabona urequestile cela ungift. Ma ungifta ngizokufaka. Shema yikho le. Ngizokufaka KG Lyrics. Go gift. You stand a chance to talk to Tepo. Azompedela. Kusavele wana ngithi kepisi ningenye. Ngangifte you stand a chance to talk to Tepo. Ufuna ungithukisa ngabantu. Awinile unokulunga. Phela kimi ngizonibhadala. Sakiwe kanti. KG Lyrics I hope Ngicabanga isihlobo Shem yazi. otherwise Ngithi uwinile. Yazi ngagifte one swabe manje la. Gifta mina mngani wami sani. Sibake ngithakushada Mina, cela ugifte mina. Sibake ngithakushada Shem. Nyaweza ama gold digger. Shit. Tepo. kushaya Namba zakhe mina. Buya boy. Mara nakya wili mara. awini. Willy, wabaza nangapha kimi Shem. Ngiyabonga sithando sami Willy, you deserve a kiss my Willy. darling. You? Thatha screen. Ayetse. Tek shaya. Hayi. Etsek Tseka liars. Lapho bengiphambili. Yo. Etsek ndoda ufakele mina. Okay guys, Hayi mina ngisadlali. mina ngiyathula ke. Kunini isincenga la bangafuni ukusithumela? Kunini ngathi simahlanya. Seki kunini ngamrabhela. Loko ngithandaza yena la. Ayisuka. Uzawuphuma kini. Yazi utseka kasi right Tsek mara so Thatha screen. follow guys. I accept anything. Donati, blomu konke follow. Yonke into bekutseka utheka ungazikhalisi yazi awungenzi njalo mayizalo. Una before nonke la. Mina ngicela. Kunini mina ngicela u-wrong Shem wena Tsek. U-wrong. Kunini nicela yo from the Exclusive cars. Fakela mina nje yami. Fakela mina. Hayi exclusive cars. Fakela mina baba. Exclusive. Yo mara exclusive. Fakela mina. Fakela mina sithando sami. Bayela mntwana, Kela ningifte isifundo ongena. Ya Tsek vela ubonganamana. Ushigifta abafazi kuphela. Ngisena zinto ayisho uthumela bo Angel ama local. Sile wena, sile Shem. Loko ngimcele kule Sile ngisho wena. ngifakeli next. Yo wena kunini? Yo Hayi Yolanda sawubuza exclusive cars. Ya ufuthi wami sihlobene. Hawu.
To everyone ungiftayo ngiyabonga. Guys, cela ningigifteni yanicela. Ubhuti wami shem nawe uyazi ngicela ungiphe ama-rose bhuti wami shem. Noma ningibeke lapha ngasekugcineni Ngizo Angel uthini? ngihlale nazo ukuthi Oh Guys, Thatha screen. My actor, siya-actor. Si-actor njani manje? guys, ama-rose ayi-2. jama nawe awufuni nawe ushap Shem sithera mngani wami. Distance, how are you? Rombo boy Cela njani? ningigifteni shem. and abazi ukuthi ngiyagiftana akushap ngizongikhumbula Si-exclusive cars, nisho nebloma eli-1 or amabloma ayi-2, ngiyacela. Ngiyacela. what the fuck cela ungigift So khuluma English but Yo. Chawekazi ngicela ecala yazi. Ngala, chawekazi ucelwe yimi cala usangena. Ngicela ecala Ngifakazana thula lapho. Mr. D Esontweni, hamba sonke. Chawekazi ngicela ecala Jomi Ngisesontweni, hamba sisekamereni Jomi isonto liphumile isho ayengenza so kanti. Wayenza so. kumele uthandazele masiyolala masivalele live usivalele. Yeah, ningawari ngizonithandazela. Man sicela ama-gift Chawekazi cela ungifte. Giftani labantu ngizothola ama-70% lapho. Imnandi ngisi live. Ngiyoniuser vele. Hayi nawe uthola 70%, uthola 15%. 15. Yeah, uthola 15. Hamarachesh girl. Oh Angel Bong. Oh. akasibongisanga Ubabongo wena. kuzasetini Into esibanga enkulu shem. Nkulu reg. Ngani ngokuyazi. Yeah. El drama. Guys, njengoba nicela ama-gift ningakhohlwa like ukutap iscreen. Ningalike lapha lamagift. Gawugelo. Dankie Gawugelo, eksist ngimamela yazi ngiyabonga nje. Mara nenza njani ngamanje? Ngiyabonga nje boy wami. Ngiyabonga nje. Gawugelo Yabo wena wena ngimamela wena. Kanti ukhulume nokhawukhwela umntasekhaya Nasiba kanti gift ismula. gift kimi one. Akubemisi jufu kimi. Ngiyabonga ngiyabonga nje. Uye kukhimi le. Ngiyabonga namuhla. Awukhela uthi ngizokubhemisa ichufu namuhla tu. Wena Gawugelo ungidisappointile sise conference-ini wena awukho. Ayiwani ukuba nichaze ukuthi waye ungekho. Yolanda. Ichufu amanani. Thank you. Ungamkhuphukisi uthabile. Ungamkhuphukisi. Sasekuseni ngithole gate. Sasekuseni ngithole Ngicela ngisendele nama-gift ngizoyishayela ibhek. Fakathunyana Yebo. sasekuseni ngithole gate lasekini. Gawugelo kanti mina ungifakele ndoda. Wena wow. Ungezwa ngabo laba. yazi guys Abathi-right. comedian Bayanuser yazi nina yazi mara. Kim mina Gawugelo umakhelwane wami ne. Mina Gawugelo. Yes, we are. Hey. Gawugelo ubhuti wami mntwana kamamami. Nikeza mina. Gawugelo ndoda shaya ngapha Yo guys, ubizwe yimi la. Ubizwe yimi. Ufakele A1. Gawugelo ubizwe yimi la. Ubizwe yimi. Ngicela nedi kuba semva kwakayolanda. Ubizwe yimi. Yo, bambiza ngobaby. Hayi. Ubizwe yimi la. Matris, can you please gift me? Can you please gift me? Ungangibetray ubizwe These yimi other la. kids don't know English. I'm the only one who knows English. Can you Wena please gift me? uskato regatela wena. Ngiyambona ke nale Android yakhe ke nambona. Regatela wena. yenza man Mina ngithi ubizwe yimi la. Tshepo uyathanda ngisekugcineni Hayi bo, amayi wena right lapho bo. Thina wena. Little ucela ungifte. Nethi ngifakele 2 ayi2 kuphela. Ngona nisale ningixosha musilakule live njengoba ningafuni ukungifta so. Yazini. ngcono Wena wifi i-network say right manje. Sinena ngicela uPluto angifakele i2 Lutho ucela ungifakele idonut ngiyacela. asibuyeleni kubhongera Mati sicela, can you please send me 2 roses? Ngicela kuThebo.
Hayilazi bini la. Hayi. Matthias, can you please send me 2 roses, Ngizodlala please? ama-match. Ningifting tu. Don't give Tepo. Yo, give it Sbuda, to you us. don't give. Sbuda, You don't give it to Tepo. the You have to host. give it to us. You give it to don't give us, the not the host. host. Sbuda ngiyi-manager kaThepo. You don't give it to Tepo. You have to give I us. manage his account. I manage everything. Yeah, I also manage his account, Yakel. Mara Angel, Mpumalanga clean caps ukuphi makusotsho kube siya flyers now. Yeyi wena. Hey. Papa bosibusiso mara. Yo. You're not gonna give me. Guys, into Ala engayisho kuThepo ukuthi bastintshe abantu. Chantel mngani wami cela ungifte Chantel mngani wami. Ha, Spusiso. Spusiso makwakwa. Sifiso ku-20 tu mngani wami. Spusiso utwa mina tesi so. Mina usazoba live. Busiso boy usazoba live. Thank you. Faka yokugcina. Net isisusu Kim. Gifta mina noYolanda. Net isisusu Kim lapha. Yeah, gifta mina noYolanda. Kim ungamgifti. Kim ungamniki Spusiso mina Na komela nginikeze Spusiso. Ngiyabonga Spusiso. Ngiyabonga. Busiso. Spusiso Kim umkhohlwe. Ama-gift. Ngiyabonga Spusiso. Spusiso. Ungekudwe mina tesi Spusiso ngiyakwazi. Spusiso nasibuyekudeni ungangenzi so boy. I-main focus yakho. Spusiso i-main focus yakho yimi noYolanda. Spusiso mina hlezi ngigifta kuma live wakho. Busiso Yolanda mtshele i-main focus yimi nawe. Yes. Spusiso mina hlezi ngigifta. Spusiso hlezi ngigifta mina. Busiso mina ngona uyazi ukuthi sibuyaphi. Fanti ukhipha umazela kuma live. Ngiyamgifta Spusiso. Spusiso ngiyamgifta. Spusiso umazela wena Spusiso number 1 boy. Ngiyamgifta Spusiso yenza mina so. Number 1. Spusiso yenza mina so. Kim yabona mangadluli Kim. Spusiso ungangenzi njalo. Ukhima uma mina noYolanda uyasazi. Ungangenzi njalo Spusiso. Ungangenzi njalo. Ngifike ku number 1 boy wami. Hayi Spusiso Spusiso ungangenzi njalo. Fika izinja manje. Awungenzi njalo. Awungenzi njalo Spusiso. Ukhima bamazi ungamgift yes. Spusiso gift mina netinye ku number 2. Spusiso nami Yolanda sofikile. Bona wena boy. Yolanda. Ngicela ungifte Spusiso ngongifte. Nami ngifuna labo muntu ngiyacela. Spusiso Ngaze ngazibona namuhla ukuthi ngimubi ngempela. ngiyacela ngakamubi. Spusiso ngiyacela cela ungifte. Hey. Netinye ku number 2 Spusiso. I wish I was Masa a girl. gift Kimberly Spusiso boy. Ukhim uright Spusiso la khona ungamgift. Angisi right cela ungifte ngempela. Spusiso basile lapho. Thank you. Busiso faka kimi. Busiso ufaka kimi noYolanda. Faka kimi na Pluto boy. Mara Spusiso. Yo, ngifuna le Faka Yolanda Spusiso bheka mina ngifuna labo muntu nami ngiyayicela Spusiso mina Spusiso. ngikhohlwe. Focus on Yeah, Yolanda, boy. focus Yeah, yes. boy. Net Kuine jalo. mina boy, akuine mina la Net boy. jalo Spusiso. Hayi nina nisile. Jalo. Akuine mina boy la. Spusiso kokugcina. One. Yes. Danko. Esingeke sivumi ukuthi kuyowina umuntu le overline le. Never. How? Bathong. Yabo. Sayibamba ezinambeni. Mara nayibona lento lapha kimi. Bakuthumele ini? Angazi. Akusima. My followers. Awa. Ma-gift lawa. Ama-gift akabhonga kule live ayi-130. Tag food. Ukuthumele ini uThek? Angazi. Utseki ke. Pluto seku-right. Icela nathi usigift Shem. Lo sisiwinile. Kunini? Hayi Pluto. Ayibani fema. Yo. Mina nawe Ayiningekho sikhule soyi-2. Ngicela uvule imali. Guys, nawabona lama gift ami ukuthi sewangakanani? Surprise ngicela ungift tu. Ngiyazi bro code ishap. Thank Pluto you. ngicela ungigift tu. Guys, ama nets 99. Thank you Pluto my love. God bless you. Pluto please. Yeah. Uthini ini Angeli? Ama nets 99. Libuhang baby son. You Wi-Fi.
Oh. Lebohang ngicela ungifte like I have been through a lot so ngicela ungifte. Mina guys ngisebenzisa i-Android right now. Lebogang issues on gifter. Wili angikhona ukuvula i-camera mpintshami ngicela ungigift. Sanibonani nge-Android yami. Ngizovula i-camera mina cela ungifte. Sibusiso wena chomi wena. Ngiyokuthengela ihenisi mangihola ungikhumbuze. Okay Lebohang. Basho kimi, Lebogang usho kimi. Ungikhumbuze. Usho kimi ngikhuluma nami. Yolanda basho kimi. Lebohang ukhuluma nami qhawekazi mara kunini lindela ama rose. Qhawekazi. Hayi qhawekazi. Buye nginicoceleni uzonlayo Lebogang agift uAngela i1. Lebohang. Awulebohang ngeke ngenze so besikhala sonke ngale kuma comment. Lebohang angenzi njalo. Lebohang mina ngiphendula. Lebohang ngiphendula. You're proud of me. Qhawekazi congift. Mara qhawekazi ngicele so mara siswami angenzi so Qhawekazi mina mara ngiyazitobele. Ngasekhaya. Ngicela qhawekazi. Sibusiso boy. Kamba Ntwana. Grand nje yami. Ngizangakhotha ukuthi ungenile usibusiso cha. Right Sibusiso. Right boy son. Kimi ngishasa umazi. wayengambulisi usile wena Thabi. Awumazi. Usile wena. Qhawekazi mntasekhaya. Qhawekazi suka sekima nje khima hayi. Kanti le game isathube Kamba. Sisese ku Victory Lab. And la ku Victory Lab. Ku Victory Why Lab. nifuna ukuyiqeda? Cela usifakele ama gift ke. Ku Victory Lab ilabe guys Guys, lalelani. Ku Victory Lab ilabe mabele basigifte khona. Ama gift wonke mabani gifta eza nga 2 points. Kana ngigifting ku Victory Lab. I-rose iza nga 2. I-donut iza nga 2. Victory Lab sham. Ngicela ngiqaliseleni le game phansi ku ayikho lento eyenzekalayo le trap yena ayikho le. ayikho vele ya. Ikhona manje abasigift. Thebo yenza lapho. Ubani? Qalisela igame baba. Moderator ngifakile mfundo. Kwenza. Wenza ubani moderator la? Shut up. Host. Shut up. Ya papa wena netolo. Libleni. Utanseyini ngithanda nalo. Bantu yakuthanda nomsukeli. Okay. Lebogang cela ungifte. Kana ngigifting guys. One by one. Suzuki Ertiga nonke. Ubiza lezwe lapha ekinza. Yengikhweza imoto kaThepo nonke ngigifted. Man. Those ocean eyes. Ngintshelile. And ushizo yazi ushizo shem ungahlanye. Amara Lebohang aphi ngikhala nawe so lapha kuma comment. Na Lebohang mara. Lebo noma ungangipha idea indaba. Iboy move namasimba. Yabonga baby so. Thank you. Yazi Lorraine. Yazi Lorraine. Anguzwa nda. I-movie boy engingalibukela or series. Angela ngeke siku overtake ihlala la uhleli khona right. Sengiseneleni donut ngikhombe nama ocean eyes. Nge-Android yami yaka government. Ispinazi series. Spinaz. Yeah. Guys cela ningifte Yenzakalani yazi? ngingadli. Yes. Gift me Buddha. Gift me. Yes. Zobona lapha baspini zobona lapha. Ale kepis maseyiso. Hey Angela wouldn't mind. Ngathi uthenga usisidu. Lapha town. Gift me Buddha. Amntana ngidlala igame boy angeke. uAngela usile usebenzisa istrategy sobuso bakhe bekasavula nekhamera. Ngimpekile yazi lo akazikhohlwa shame. Lebohang ungangilaqazi sesi. Thank you my love. I love you very much. Ungangilaqaza vele Lebohang. You guys after la ngizibulala mina yikho le.
Elana nani ngicheck ningaze ngiphuze i-Alperine. Ngiyobukela bo-aunt bakho boy. Love, ngicela ungigift. Thank you. Next Monday boy kina ngikrendo wena sikhipha. Lebogang, dankie. One love, Lebogang. Smeva ngikugift tu. Why abanama-gift but-gift isithando Ntwana uke wayiqinisa i-Call of Duty ntwana i-Ghosts. Da. Eh? Thapha nhlak makabheke phezulu so ngathi une-Down syndrome. Thank you, Lebogang. Thank you. Oh, Lebogang ungikhohliwe mina. Nginako konke ukugula mina. Ngiyakubona. Lorraine kokugcina sithandwa sami. Last Injengiyalo Stona so 42 resta. Mina nazi ukuthi ngibuya kude njani no-Lorraine. Ngingafakanga. Yana resta. Lebogang ngimfolowile. Anginazi ukuthi ngibuya kude njani no-Lorraine. Lorraine sithandwa sami. Stona yokugcina. Yokugcina Nezincengele, find a name to call me with, not my name. How? Sandra Sam, send me gifts. Okay, my love. Ngicela ungithumele i-donut. No, lamagama lawo ajwayelekile guys. Okay, Thulani. Thomi yami yakamareha mina. Mngani wami. Wena oze ngami kule Thank live. you, Sibusiso. Ngicela ungisendele Thank you, Sibusiso. Nokulunga mara shem kuyenzakalani ngempilo yakho? Thank you, boy. Cela ungigift. Thank you, Sibusiso. Ngicela ungigifteni, guys. Antwana yabona boy. Antwana. Muntu kaThebo. Ayikho ungisendele i-gift ye-donut. Muntu kaThebo. Ngicela ungisendele i-donut. Antwana. Ayikho need for speed for the run ntwana ngamangisana. Ifazi kaThebo. Igraphic lapha. Ayemlobola. Graphic lapha. 20 ezihambayo. Kungcono ngiphume ngiyodlala i-Call of Duty akusiza. Mpumi. Ngathi ngizokujoyina. Akusiza sithera boya sami sodlala i-Call of Duty Ngicela akusiza. ungisendele Thatha i-donut. screen. And linde wena. Akusiza shem ngcono ngidlala i-Call of Duty jem. Thatha screen. Hambani nodlala i-Call of Duty yenu. Thatha screen. Uyaqosha. Ingaba nani thina. Ufuna ukwadla yona ngisho vele basola aba vele. Mpumiza. Mpumiza. No muntu onecanda la kani. Thatha screen. Abanye sebalele la. Thatha screen. Dankie Kimberly san. Dankie Kimona san. unawo ama-gift. Nami ngifakele. Nami ngifakeleni ngizonifakela. So vela ngabe nami ngifakele. Vele guys ngiyakula. Ngiyabonga Sibusiso, ngiyabonga. Sibusiso don't-gift. Ngiyabonga Sibusiso. Umara Lebogang, Mpumi. Lebogang don't-gift, baby shem. Mara Mpumi. Mpumi don't-gift. 20 ezihambayo. Mpumi ngikubize kuqala ngoMpumi yazi abanye bebangacabanga ukubiza ngoMpumi. Tshepo ngiblokeleni. Thank you, Sibusiso. Angisakhona ukugifta abantwana babantu guys ngiblokiwe. Thatha screen. Thank you, Mpumi. Thank you Mpumi. Yazi Lorraine shem ufuna Ngiyahamba mina la. Hayi. Lorraine ufuna ngikhulume shem. Ngizothula. Sibusiso. Kambani ba? Ngiblokile. Angikhona ukugifta ngifuna ukugifta. Ungakhona ungigift. Ithi ungiblokile. Yikho la. Shem sithela sakazi uyazamula. So no Zakhe izinkathi zakhe zokulala vele. Couldn't send gifts. Ithini? Thank you, my love. Creator. Sithandwa sakaThebo. His one and only. Thank you. Wena Tshepo ucheke lapho khona into oyenzile engiblokile. Angikhona ukugifta abantu. Mina. Hayi, yazi ngifuna gift umuntu bele yenzeni. Kumele umpress so mhlawumbe uvela la. Ngiyampressa ayifuni. Wathatha bona ama gift.
Hawu. Lani liyazenza baba. Bantwana man. Usho ukuthi nento engiyenzile vele. Isho njalo ithi sisiba. Oh Unanga sir. lo masaka lo bani lo la kuma comment. Nangi la usesekhona. Lokhona la kupanel. Angakwazi Tony. Ngitshela ukuthi angakwazi. Dankie Philadi ntwana yabona-ke uyathembisa. Ngasazi yena. Barowethu. Bar nezinkomo. Ngasazi yena. Angakwazi. Mbambe kahle. Kuzoba Ngiyanithembisa mina ngifta la ngizoziphatha kahle. bathanda mgogodla Tony. Bro, Mr. Wrongfollow lapho ngizokugift. Tata Yolanda Chum. Thank you Chomi. Oh, nifikele mina kahle kahle la kule panel. Hayi wena bheka phezulu njani yakho vela singeni. Demuster. Isona ngisera ngosiya. Temi yena yazo simzameni noma delele. Okusalayo mina namuhla ngibike withdraw ama-dollars wami. Thank you Yolanda. Wonga guys, yabo. Angel so withdrawile vele. Yeah. Ngizalangile. Thank you Sisi. Ninokulunga sengigift shemsekaze waba yisimumu. And guys, thank you to those of you who are following me. Ngiyazibona. Thank you. Mara wiluthe mangaziveza uzongisendela igift ngizivezile manje ngifike la ngigiftile nge-Android. Mina kudala ngiyalala shemsekaze. Nami sengiyabo udakizi wena ngiyaseyabana manje ngoba lemvula ine yo. Yeah, 250. Yolanda imvula iyana lapho. Yafathaza. Mina ngiviza inkukhu ngapha. Wena hlezi ubiza inkukhu shem. Ngakutshela ngathi uhlala emaplazini. Suku kusemini. Mina vele ngisemaplazini ngapha. Ngiyakangifiste vele. Ayi, ngivise namakhamera la. Guys, cela ningigift. Isibidiphier. And ngapha labantu abagiftayo bebathi ukhokhomelona. Oh basihlangene la bayakokota bese babaleka. Cha ukuthi kusema kibo la. But you won how? Yebo Lorraine. Ba greedy. Hawu winile. They are so greedy. Ngiyabonga sisi. Uphonga kunina nivuthuza nini? Bro yasivuthuza. Sekright Tshepo cima. Ungasayiphindi Tshepa yo. Ungasayiphindi. Yo. Thank you. Asifuna ukudlala yini. Yenza ngani imali? Yenzakalile la kule live yenu. Bayenza ngani imali yokucare? Yo. Ngiyantela. Bheka nje ubhongero 195 yo. Oh, Yazi nginrongile. mara thabile na uzami. Maye labo 195 bachaza ukuthi sina sibabe ngabo 26. Kahle kahle. Ayi. Oh injalo ne. Join up. Ngiyenzani? Cela ngigifte shem. Noma ngingangihlalisa ku 300 ke. Hayi man indlela ume tu. Indlela nyeke. Ufuna imali Ngathi yomcare. uzohamba la. But Tshepo is getting something vele uyathola uTshepo vele. Uyothola 16%. Yongithi noma ngingangibeka ku 300 ke. Angel sekaba greedy manje. Bheka mina ngikuthi. Nina leso sikhathi niku live yami bengisho ukuthi nibathi mina tap. Dankie Philadi boys on ya ngigayi umfumane. Guys cela ningifolloweni lapho tu. Ningigifteni ningifollow guys. Ubani moderator la? Yimwe. Ngikhiphe bese ngizobuya futhi. All right. Usayocheck ukuthi leya yangalibuye imnika imalini. Ngifuna ukuyochecka vele. Angayicheckeke live ingaphelanga. Yakhe. Akufanele le boy yekela yona. Usuyikrotman nyana. Bathi ngiyagift ulethi kepisi yo. Ubani lo? Yeah, boy. Ngizokulethela next year. Ningigifteni. Share. Yo. Mara yi. Guys, cela ningigifteni.
Guys, iliphi series enilaziyo elimnandi or movie yana? Yo, mina ngibhod. Ku-Netflix njayami. Yeah boy. Jeepers Creepers. Dala sona. Awukho serious cabanga Sithera. Cabanga. That's why bangagift sana. Yazini uyibukelile inde. Ekhaya TV guys. Ibillionaire banka. Kani gifteni ngizothi. Yeah, son, bukela ibillionaire bank ubuye ungitshele ukuthi Heist. No, akusi heist like bavalela abantu bamabillionaire kwenye indawo, so it's like safeguarding so nyana. Mayithe Bafuna ukubabulala. Doba babribe imali isho ukuthi bayenza ngathi kule country kunewo babalekela kuleyo ndawo, so loko babakhiphe kuleyo ndawo babhadala imali every day. Prison Break. Thapho yini ke? Asho nento sona. Yebo mfundisi. Yazi type Prison Break. Awangeke ngibukele series elide so mina boy angeke. Hayi. Alibheke nje amlimnandi ngisho ngiyachazana. Search lapho Prison Break. Ngisho Prison Break aboyide boy angeke ngibukele lento lena. Yabo Scott Field. Zamisha kaZulu ke le yakudala ayishaka ilema. Angwabukeli ke wala eSouth Africa. Nale angazi Kings of Watwata ngibukeli. Oh lolo. Yo. Nokulunga hlali sana. Nanoma ngiso. Yo. Anyale ngamaye. Thapho mawunjalo lenhloko eqanda ivela kakhulu mngani. Phela. Yo. Angeke sophupha kabi. Kagani batshele bangigift tu. Usithera unomona enjalo ukuthi wena unama-gift amaningi akasafuni ukugeda. Ngimona ngani. Ngokuyicelela ama-gift senginomoya. Sithera kana sanko to yi-moderator. Yiyona moderate. Edu Angel kuninathi admin. Ukho u-Angel kanti uphumile yazi ngivala amehlo mina. Athi sibona uPurpose, maybe iPurpose yakho ukusigift. Senifuna ngize ngincenge nginikhothe bobhonzi ukuthi ningi-ede. Sorry boy ngivala amehlo la yazi. Vala amehlo akayolala. Ngisathandazela ama-gift ukuthi ezonginika. Angel thandaza sambeni siyolala. Nina? Ngithandaza ngesipaki. Ngoba ngithanda thandazisa uKimberly. Uthepha usawukaka. Purpose. What is your purpose in this life? Ngisho ukuthi ayikho enye igame esingayidlala la mhlawumbe singathola ngayo ama-gift. Q&A. Hayi man, Angela le yakho yayizolo ndoda. Replay yama-guessing game anyeke sidlale sibaningi sona. Ngizophuma mina. Ayindoda yathusa yini ngabaleka mangahlangana. Ngicabanga ukudlala ama-match yazi. Rock paper scissors. Ubani lo? Ungisandele Jobi. Tabile Jobi Thabile Jobi. Iyoba yi-group icon lapha ku-family gathering. Fanele yo. Profile picture yami yaku-Facebook. Ningadlali so guys. Purpose, what is your purpose in this life? Esithera boy. Hey, angiyade namba naka man. Esithera. Yeah. Angishayele magic la. Ngishaya wena boy. Yeah. Okay.
Purpose. Guys, alikho iswati la kule life. Yeah. What is your purpose here today? I-purpose yami yakungena la kule live. Yeah, uzosiculela. Ngikwatshela laphi sicula. Uzosijayela. Phela Ngikwatshela i-SABC laphi 4. kucula mina mina. I-SABC 4, you are allowed to do everything you want. Uyi-comedian mhlambi. Bengithi ngitowuvusela Thabile. Hello. Utawuvusela Thabile. Purpose, what is Yolanda. purpose? Yeah. Thabile Family bafuna ukota gathering iHennessy. Thabile bafuna ukota iHennessy la. Serious? No, ngipurpose. No, ngepurpose mvusela. Ngine 5 liter ye Hennessy ufuna how many liters? Thabile. Ne So 5 liters. purpose. Shukuthi purpose kuba zange ngikubuze ukuthi what is your purpose in this life. Wangeke upurpose ukuthi umbulise. Yo. Guys, ramele ube ne-podcast nje ayami. Thapho mina mngani wami ifrostani ibhaye ne. Hawu, uyazincengela. Ngiyadlala chomi man. Siyahamba. Thabile. Awubonanga next wena. Funa kukhombe mngani wami. Azongitshela shem. Ungithanda uzongitshela ukuthi yenzakalani. Guys, Ngomthengele ikota kuqala. Ngasheka kana. Purpose is about to go in this life, so patiently purpose to greet her. Yeah. Hamba check group icon family gathering. I think shy split screen fast. Uyenzani? Saku big screen. Na man, mara nina ntom nina kanwayinenza so.